Lalelani-ke, thina sesifikile emcimbini. Yabo, njengoba sesifikile emcimbini nje, asilindi muntu. Mina-ke ngeke ngiyi-bad influence. Siyadla manje, yabo, kuyadliwa manje, siyangena entweni manje, sesi-odile, yabo. Nosifica ngendlela-ke, ngeke sidlale nini, ngeke nje sidlale nini. Sifike kudala-ke emcimbini manje, ngeke. Sesilibizile-ke nekhekhe, niyabo, asidlali-ke thina. Sekufike mina manje, siyashesha izinto, siyahamba, siqalile. Siqalile nje. Siyaqeda khona manje. Manje siyaqala kuphela. Siyaqeda ikhekhe, sesilibizile ncam, siyadlala. Lafika ikhekhe, sonitshengisa, siyalisika, siyalidla, ngesidlale nina la. Neke, yabo, sesizoqedile nama-start namsi, siyadlala-ke thina, asidlali-ke, yabona. Sekukhona mina-ke, mina into zami ziyashesha. Nali ikhekhe and liphambi kwami, ngiyalisika leli khekhe njengamanje. Uyaphela lo mcimbi, ngesidlale nina la, yabo. Naye enye late come, sifikile. Ayi, sesiphelile i-special, thina sesi-right thina, yabo, thina siyitholile i-special. Nali ikhekhe, leli khekhe sizolidla ningekho, ngizobona umhlola namhlanje. Saze sasha, kufike ogimba kuqala. Hello, sanibonani, beautiful people. Welcome to Gugu's bridal shower. Noma sesizofika ukudla kungasekho nje, makoti esapaka nje, sebefuna ukudla. Yazi, be careful who you invite to your events. Be careful who you invite. Saze sasha ogimba bendawo, cishe safika sebedle ngisho iy'hlalo zase-restaurant. Guys, siyashadisa la. Our friend is getting married. We are celebrating Gugu Mwale becoming Mrs. Ximba. Shadani guys, thina siyafisa ngempela ukunenzela lento. Manje awukwazi ukuyenzela umuntu onga-engagile.